Thokozani bogogo nomkhulu, isalukazi sendoda lesi uGogo Bathini Mbatha. Isalukazi sendoda uGogo Bathini Mbatha. Ingane zakwethu sesibuyile eNingizimu Afrika, siyaqhubeka njalo ngomsebenzi wethu kuhlelo lenu enilithanda kakhulu iGogo Bathini Mbatha TV. Siselapho nje ingane zakwethu, please don't forget to subscribe and press that notification button for more and more educational videos. Ingane zakwethu namhlanje sikhuluma ngesichitho. In terms of form yezichitho ezimbili engizobe ngikhuluma ngazo ngane zakwethu. Nobungozi bokuphatha isichitho ngesandla sakho ngane zakwethu, ukuthi should it happen that uphethe isichitho noma usenze isichitho, what procedures should you follow? How to use isichitho so that isichitho lesi mawusebenzisa it must not come back to you. Ikushaye nje ngane zakwethu uyithole uthi usebenzisa isichitho kanti lo muntu othumela kuye isichitho is much stronger than wena nesichitho sakho, bese isichitho siyabounce sibuyele emuva. Before sikhuluma ngokuthi how to protect or to prevent a bounce back to come back to you, ngane zakwethu, let's talk about two kinds of isichitho. One, ngane zakwethu, kunesichitho sothuvi. You write on a piece of paper what do you want to see happening on those people ofuna baxabane. You put iphepha phansi and then ubhoshela phezu kwalo lelo phepha lelo, and then on top of your waist bese uthela lo muthi lona okuthiwa isichitho on top. When you do that, you should be naked. Uthela lo muthi lona okuthiwa isichitho ke phezu kwelokhuzana kothuvi lobo osufakile, bese kuthatha uswazi olunameva, bese kushawa ke manje na lesi sichitho lesi ukhulume yonke into ofuna yenzeke to ever osuke umchitha. The second bese mawuqeda lapho ushiya kunjalo, bese ngoba uvele uzobe usehlathini uzobe ungekho ekhaya. The second isichitho engenze iresearch ngaso, isichitho whereby uya noma yikuphi uyofuna ithuna la noma ubani ongamazi, bese ufika ugubha la ngasekhanda, ufaka uthuvi ungakavali, bese ufaka ke usho ukuthi lo muntu uyamthuma ukuthi ayokwenzani, afike laphana alwe ayihamba ayoyigeza kulo muntu loyo osuke wenzani esuke ebanga naye. But here's the thing ngane zakwethu, the chances of that thing to come back to you is 51%. Why I say it's 51%? It depends ngokuthi wena uziprotecta kanjani. Throughout the world, people that came kuGogo Bathini Mbatha, akekho umuntu ongaqhamuka athi wegogo mina wanginika isichitho nasi. We're talking about this video so that you are careful of what you take where you take it. So if uthatha isichitho, make sure ukuthi one, uyagezwa wena ozobe uphethe isichitho. Two, make sure ukuthi uyaqiniswa wena ozobe uphethe isichitho. Then you can go and use isichitho sakho. But here's the thing ngane zakwethu, I've got the best recipe in terms of uma ufuna ukuthi wenza umuntu abe jealous, zilungise wena. Khohlwa isichitho ngane zakwethu. Thola amakhambi azokwenza wena ukuthi yazi mawuhlangana no-ex wakho makakubuka athi ayi ngilahlile la, ayi ngihlangane nolokhuzana noma makageli, uhlala noma makaboy, bafethu, hayi ngilahlile. Zilungise wena ngane zakwethu. That is the best sichitho ever, because you are going to grow beyond the relationship that you had. Because lena bazoxabana and everything, but still to remain unesichitho kwawena ngoba nakho nawe uphathe ini isichitho ngesandla. So ngane zakwethu, you must walk with pride mawuphila ngaphansi komthunzi welanga, ukhumbule umuthi awumbiwa ndawonye. So chances ngempela chances ukuthi umuntu lona omsebenzisela isichitho thothi siyasebenza siyofika sishaya lapha in 50-50 or una 51%, lo munye umuntu una 49%. Kodwa it depends how strong is that 49%. Kwesikhathi ubounce umuthi kuwena uyoshaya ingane yakho,
because umuthi uma ubhawunsile kuwena uzoshaya one, uma ubhawunse kuwena uzohamba uyoshaya ingane yakho, uma ungenayo ingane izohamba uyoshaya umzali wakho. That's how it goes backwards. So ngane zakwethu uGogo Bathini Mbatha, isalukazi sendoda, umavula kuvalwe emzini namanye amadoda, uLocksmith, intatheli yamathongo ngane zakwethu. Thank you very much ngane zakwethu for all the subscription. Please don't forget to subscribe more on Gogo Bathini Mbatha TV on YouTube. Stay blessed.